Kanza kwethu isoka lesidudla Captures ikhona khona emcimbini kaMiss Inki Valentine. Bathi ke uMiss Inki Valentine lobingelayo Nkosenhle bathi ke isoka lesidudla. Njengamanje ke la eceleni kwami empeleni not eceleni kwami phambi kwami njengo cameraman ophinda abe umkhulu umfuthi. Ngicameraman phinde ngibe ipresenter khona lapho ngimixile lapha mkwami ke nginosisi othe nje ufisa ukuzochaza ngequeen yakhe. Ufisa ukuzonichaza la ngequeen yakhe osukwini namhlanje oba sila ku Miss Inki Valentine 2026. Siswami masikubingelele siphinde sikwamukele lo mbukiso wesoka lesidudla Captures. Yebo nginibingelela igama lami Ncamsile Ngwakhumalo. Oh Mntungwa Mbulase. Akasaneliso Khumalo. Okay. Uma kasaneliso Khumalo yena umsanelisi weKhumalo la. Nangu Saneliso Khumalo. Okay right. So the time isikala ufisa ukukhuluma la ku interview ufisa ukuvela la uthena ufisa ukukhuluma ngequeen yakho. Lapho ngakusithathe usibeke nje only 15 seconds ukhulume nje ngequeen yakho. Uthi kuphi lokho ufisa ukudlulisa noma ufisa ukukhuluma ngayo? Oh uSaneliso lo it's my queen. She's my queen from ekhaya. Yeah. Ngangawina engenelo umodela kodwa kumina uyiqueen yami. Yeah. So lokho nje asukela emncane uSaneliso wayengahambi Yeah. ngoba eseyiqueen manje Yeah. esehamba. Yeah. Ekungahambini kwakhe uhambe esena 5 years old. Yeah. Engakhulumi kodwa ngenxa yokuthi ngiyamfaka kwimodeling. Wasukuma umntwana wahamba wathi la eqala khona na 5 years khamba ngamfaka kwimodeling. Yeah. So ngiyabakhuthaza abazali ukuthi bangayekeleli ingane. So kuwona wonke ama hobbies akhona noma kuwona wonke ama activities enziwayo ingani wakhetha ukumfaka kwi-modeling? Ngoba ngifuna ukuboost i-confidence yakhe. Sure. Ngoba wayengakhulumi ingane zimbukela phansi engahambi. Sure. Ingane zimbukela phansi kodwa namhlanje seyiqueen yami. Uqale nokumodela? Uqale last year kumodeli. So kuma umeqala wabo number 2. Yeah. Kwakuyiphi lo pageant le? Ku Miss Inki Valentine. Oh, shuthi kahle yena ungwala ekhaya. Yes. Yeah. Manje namhlanje sifuna ukuzolanda iqueen. Yeah. Yes, ngoba last year salande iprincess. Namhlanje sifuna iqueen. So uma ukuthi mhlambe ungenele ipageant wangaphumelela ukuzizwe kanjani iphi le ndlela ofila ngayo? No, mengaphumelelanga ngiyaphinda ngikukhuthaza ukuthi akupheli namhlanje nakusasa kusengenzeka. Yeah. Akaqhubeke. So mhlawumbe uma uthi mhlambe ungenele ipageant evotelwayo iziphi indlela owenza ngazo ukuthi aphumelele phambili ngamavoti ukuze nombukeli ozobuka lo mbukiso abone ukuthi no kumele ngenze kanje ngicoshe kusisi uMakhumalo. Oh meme lapha ku Facebook ngiyabacela ama friends nabanye lapha ku page lakhe uSaneliso Khumalo ngicele nabangani ukuthi bamlikele nangemali ke siyavota lapha ngicela ama families nama friends nabo bonke abasondelene naye ukuthi bamvotele. Amazwi akho nje ogcina sesiphethe ongafisa ukwadlulisa kumzali ofisa ukufaka ingane yakhe kulo mkhakha wokumodela. Ngingathi bazali asisupporteni ingane zethu noma siyibukela zingelutho kodwa asisupporteni kuyasiza ukuthi umzali asupport ingane lokho kuyayikhulisa kuyipha neconfidence nokuzethemba. Awuchaza lababukeli ngalo odade ola eceleni kwakho. Lona uAmlonde isithandwa sami lesi. Yeah. Usisi la usuku lakhe lokuqala kwi-pageant. Yeah. Ngiyathemba ukuthi uzophumelela nakanjani umethembile. Ngani zakwethu usisekhulumile wabeka befisa ukuthi akubeke ngicela uma uqeda kubuka lo mbukiso njengamanje upress usubscribe lapha ku YouTube isoka lesidudla Captures uzofika nje lapho ilogo NOSC bese ufika lapho upress usubscribe lapha ku Facebook isoka lesidudla SA empeleni Nkosenhle isoka lesidudla SA bese ufika khona upress ufollow. Siyabonga.